Umculi. Uyini kahle kahle Novi, comedian noma artist? Umculi. Noma uJacob Olcred uMakitaza, oVusiqembu. Amadoda lawo. Nguve lapha Mjongeni. Ayiwona manje ngoba lento ekhaba no bayabona lento esayikhuma nale ndoda silapha eBhishi yasebenza kwaqala amaphilisi uyabuya emzimbeni. Ayo yabona kwakumele nje wamkele kuphela yabona manje usuyacobezela udlela lomdoro okuthiwa iphilani ufaka uhamba uxuza ngeke kunake kuzoba ngathi i-future life yabo hamba uxuza likhona le doyini ethwele kaMguduza idolo kaMguduza Ngadla lona nje. khona le doyini kaMguduza phela siqeda kuthenga lapho esidwa iplastiki empty lo muntu ngithi hayibo uyahamba ke ngicela ukuthi weKhabaja wambe ulandi ngicela ulandi 1000 lapho kwabamguduza upromote yakho Mfethu weKhabaja usilwana uthi uyeza mfethu uza kuphela uzalana ethi inkinga thina sinama loku requesta asinayo uCPLM asiyorecorda yabona nje kuningi usilana phela yena got all the keys uthi usilwana unoplan nakuphela usilana unamanga usilana ave namanga yezwa usilana kancane uvezile ke ndoda kodwa kancane ukuthi athi neplan asho i-first watch eyodwa mfethu uzangibuza uTops ngoba lo ekhathaze yona lo first watch eyodwa yona le ufuna ne-6 mina la ne-6 yeza nje ikhona ingane ethi zibongimela i-6 wathi ngifanele isilwane boy uKhabaja ngathi 6 lo ekho ngiyawaphela ngosana kathi ngifuna i-6 yani nini hayi athi amaqanda uthi Afrika ubeka amaqanda nice kanti ngifuna i-6 yani nini awudoda phela mina ngisho yokudla yini nobenza kutshwala mina amaqanda ofika nawo uthi kabi thina thina sothi ungalambi phela lokho nje wethu awungeke mfethu ngintwala nje ngifuna nangu isilwane okay ne-6 ye-rice bafowethu ngizwa nayo lapho nangu isilwane uthi ngizwe uthini bafowethu mina ngicela uvolontiya ngise-early mina ngothola i-dash mina wozani noplan ke boy bawu2 ukhuyi vele ayibizi vele singasikhathi futhi vele ukuthi yafuna izinkinga we-JP yafowethu cela ungisize ukhiphe nje kuleli banda leli engibulu ingivusa iy'minofu hawu angiyithandi ke leyo nto ukuthi ama-artist aphunziswe iy'minofa ngani umuntu uphuziswa usomahlaya nabo nobo osomahlaya ngeke singaphuzile sebefile e-Red Square sebegqoka nje iy'mpahla ey'bovu nobumhlophe ba-advertise lapho akadlali uTito noChisi hey zekhala njalo let's go baba Tito yini uNubu useyi-ambassador yaka-Red Square yini wagqoka u-red and white manje bayifika lapho uyayizamela madodana kodwa la Tito uyasixhaphaza iphi imali yehlo walokhu wasifuza utshwala ukuthi mase kuphuma imali yehlo ukuthi wagqemeka ihlo uzobuthenga usabuthengi abusizakala kanti unepesheni wena une-accident fund ongakazi uyidle nathi ukuthi nje awuzange uyidle nami imali yakho into lento ongayenzani yafowethu ninenkinga yandodana yini manje phambanisa uphaka undodana kade sicela umama wakho ukuthi thina besisindisa inyama yengwenya hayi phela amadliso amanje mfethu asekhandwa ngayo inyama yengwenya ayisasebenzi inyama yengwenya edlisweni hayi phela nabaphela baya-advansa sebekuthatha ngale nto le ekuleso zinga lempilo uqinisile yabona ngihappy ngalo mfana umbheke nje ngisho ikhala libuyile
Kwakhele iqhomo. JP ubuyile nokana. Yesidla lapha ka-AC ndoda wengazihlafuna ubona ukuthi wenyama. Wazi wamthengela wambuza ukuthi uright ifana. Wathi ufana ngekho right afundwa Lo mqamelo lapha kongasakubambi lo mqamelo wasulenga le yatambeni nomqamelo. Eshileke. Uthi umqamelo wenze. Hayi sanje. Hayi ngingamphenduli. Ngithanda JP awusho. Mfethu. Wenzeni? Hayi JP. Cha mfethu kulethe ibhegi le la entambeni yakhe engasamnina lezo ayisuka isiyilengela lo mqamelo la. Wakuhlobeli, hayi. Simo lasimanje. Hey, ngoba nje sibona. Phethe emhlabeni noJP. JP uzanini eThekwini? Ayi wefethu eThekwini ngahambisa ukuthi khona wayesekhala futhi minyembe zekhala ifoni yakhe. Bekile. Oh! Anginobona BM. Washikodwa gijima ko BM. Siyashutha manje wena oshayela. Ngobele BM, wobono. Ngobele sephethe mic eseperforma ku BM. Awu nomuntu. Hayi iBM yafika idlala ingoma yami ngasangana umqondo. Bathe beswaba cross ifoni. Usuka ngathi bodyguard. Bangibulala. Awesibo umcimbi osuchithekile phela lapha. Hayibo. Ubalo bethi ngizane eThekwini uTito. Bani? Obethi ngizane eThekwini. Lo mfana wayiqhoma. Hawu. Ngihlahlathe ngaka ndoda. Mamnganami phela ngifuna mangize eThekwini ngifuna selapha siyogibelana isikephe ngifuna siyophatha amashapeli kodwa engifuna ukuyenza. Mfika kusasa. JP fika kusasa. Ngosuku lolu lokufu lokuye ekebheni ngwaswathi leswathathela. Uthini baba? Ngangikebheni ngiyamfonela nje ngithi asindele imali. Unama. Uyangituza ngoba nako pozulazi. Cha mfethu kodwa ebranch oyenza lapha yangomhla 24 lapha ekebheni. Sasa. No JP send imali hlale ngala senzele ukuthi Hayi, ngiyabikalo mali ngekho leyo. senzele ukuthi ungabusahlupa. Yabona ngifika kusasa bani. JP yabo mafika kusasa. Ayi, ubuzindele lento soyena. Ufika. Ngona ibona surprise. JP mafika kusasa. Wenuba. Sengimanje ngikhuluma ngomuntu ngasiphi isikephe bese sisele imbhede thina bakwethu. Hayi wenuba ngiyakwazi ke phela ngeke ungidide ngamangakho. Nganje ngiyakutshela konke besoyenza kusasa serious. Umuntu engaze akuthembe shiya wonke awenzayo we. Hayi boza. Hayi ngikutshela. Hayi bo kusasa ekuseni. Ngoba lento ngifuna ukuyenza nje ngabo 7. Kodwa manje Ngiyambona lo mfana ngiyambona ngithi uyabona ngisho intwana uthi flex kanjani lama supplement ewathatha right. Mfana ya. Inkinga yakhe. Isikole. Bomboashe Oh dash. Dash. Umuntu wazwana nokudash. Hey. Hayi. Wake bacha. Awulele ngani ubuganiwe wena? request us. Bukan bakal man. Oh, No. Wekabacha. We are request akusilwane.
Niyaphi? Urequestela thina. Uthi niyaphi? Sophuza lo sithi. Yamaqanda. Uyophuza amaqanda le. Ngazi ngigibele 6. Hayibo. Ibhodlela, khona ibhodlela lokusilwana kwethu. Hayibo mfethu. OJP awusiza abafana bahluphekile. No, basikwazi vele ukuprioritize ukuthi uphuza kanjani utshwala ngoba usarecover. Nangi umuntu ongamele nje futhi. Usuqala usukujaha impilo yakho le futhi kumele uyinakekele. Impilo ayisiyona igame le, impilo akusiyo igame GTA le ufika uphinde uvuke. OJP, asikho kwe-video call la, sikulive. Kanti ifihliwe into yakho ukugula. OJP. Yazizotrenda lento. Ufana ngesaconyo. Hawu, lo mjeni ukhamba nje uyafuthi manje. Uyafuthi manje wena. Hayi manje ngizonibona ngeke. Hayi baba, ngeke siza lapho nje thina manje. Ngicela nje 6. 1 minute away. 1 minute away. Thenke phela imoto ezalanga. Khona isifo langithengele yona. Okay boss, ufica lapho. Buka fethu. Buka. Hawu. Nje siza lapho. Niyaphi? Hawu. Awakahle wena. Kodwa bafethu msahamba ngeke lo. Siyeza imoto siyafika. Hawu imoto nanje. Hawu imoto isilana. Bafethu mina ngangithole efonini. Ngifonele Bayside. Ngeke Hawu, mfethu. sekuyofuna lo Bayside. Hawu mfethu ngize ngithi lo mjito lethi. Yemathida bapha yini? JP sasa. Okay. Hawu JP manje manje. Hawu. Njaba basiza lapho. Ngiyavuma. Okay. Ngabotheni kanje. Ngizokuphathela ishene ekulinganayo hayi le ngoba la isali. Okay JP mfethu. Ulwa nami namhlanje kulungile. Ungichazi ngoba ibothi impilo isithiqi iyavula iyavala uma ungawadla amaphilisi. Hawu, wazwabhala. Okay. Adlala mkanami. Baba wethu. Weluba. Boom. Weluba. Shoshe. Ngayela sizongena emotweni ngangibona sibaningi yasithi sokungena kanjani kule moto usibanga. Wangena umngane wakhe azange ngibona nokuthi ungenile. Kwahlala kwathi. Waqoqala kwakathi nje besibeka induku yomshanyelo ngathi yes. Awe ma. Hawu ukabathe uyahlangana. Siyaza lapho thina. JP Showcase. Sure.